Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Umphakathi waseGoli usole izimpi zabo kufika abazibiza ngomazamazama abamba ezimayini ngokungemthetho ngesikhathi kudutshulwa kubulawa abantu abane eJoyintini eliseFlorida eGoli. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamoyelekela igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Umphakathi usole izimpi zabo kufika ngesikhathi ushaya sibambe dubula bebulala abantu abane eJoyintini eliseFlorida eGoli. Kube ukuthi ngesonto ekseni ngo5 kufika abantu abangacaci baphoqa umnikazi wendawo kuba vule eJoyintini ngo5 ekseni. Kube sekubonakala amazamazama bekadelele phakathi. Kube ukuthi babe sebemfuna imali maqede bavulela ngenhlamvu badubula abantu abane bashona ngaphambi kokuba bacele empunzini. Amaphoyisa ke aphuthume khona endaweni yesigameko kanti ke uphenyo lusaqhubeka. Abantu ke abomphakathi bathi bafisa ukuthatha izinyathelo zomthetho njengoba sebekhathele izigigaba eqhamuka nalabantu abamba ngokungemthetho ezimayini abazibiza ngamazamazama. Bafethu ngizofisa mina ukuze ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.